kwanzima nje into eningi. Enazabalaza manje. Le time ke sengenza kanjalo nami ngazama ke njengentokazi phela ngithi hayi ngizothola noma owesilisa yabo. Ngiqomele mhlambe ngithola umkhwenyana ngoba umkhulu wengithembisile wathi awusoze wahlupheka makhosonke. Wena khosi umemeze mina noma ikuphi nje. Ubamba amazwi kamkhulu. Yebo. Hayi ngihambe ke ngizame ke nami ke ngwalaleleke amabhobhodlwana akhuluma Nkosi yami angithembise nje lo lizulu nomhlaba but kuba ukuthi nje mengeke ngathi ngiyavula. Hayi ke into ibhobhodlana limane lihambe. Hawu. Kuvele kuphele nje. Kuphele kanjalo ke. The time mangani ngikweleta inyanga ngale kumele ngihambe ngenyangeni. Ngishiye ikhwama zami yathi kuzongisiza. Kumele ngithola amalokhuza futhi imali ngalana. Imali ngizoyipatanisa kanjani ngala umkhulu akabuyi ngephupho. Sengiyakuthola ke mothi isikhoma kamkhulu wayisenyangeni ukuthi kusebenzele zona zisebenzele wena. Yebo. Kuzohlanganisa imali ekhokhela inyanga kufanele uthola amabhobhodleyana. Sabantu enithandana nabantu wasengimali uzoyakho. Kunjalo nje kunjalo. We maye. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kuwakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zami ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela lihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Alright indaba ekashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva nenabendlondle noPhapha ekhanda ehlana sezantsi kwifundazo zonke ekhona eNingizimu Afrika uye lo mlisa okuthiwa uKings Chaka ngakaloqa le Black Life TV impandeke lezi ezama-Afrika sikhuluma sidingide nje indaba nezigaxa abantu abezanazela silalele ke thina ngoba okwethu kulalela bese sidlulisela emphakathini kukuweka ukuthi uyafunda noma uyagxeka ngoba phela abanye bagcina ngokugxeka kusasa vele ngihlangane nawe usaya khona lapha enyangeni bese ngikubuza awu wena na kodwa asingene kulo ozile la siza ukuthi ungubani uvela lapha mntama mama siyabingelela. Yebo siyabingelela ka Black Life. Ubani lo? Ukhuluma ngwaka. Ngana kwethu siyabonga kakhulu ukufika nje uzokhuluma nathi. Ngiyazi ukuthi lezi zinto enisone zanazela ayilula kodwa ke umuntu egcineni sekuphoqa ukuthi afike kusezoxwayisa nabanye abasafuna ukuya. Asiqale nje ukuthi udaba likasisi lihamba lifike phi lisuke phi? Shuthi bengumzukulu oqala mina ngokuzaleka kwami umkhulu besikhula ubefuyile unembuzi uneinkomo shuthi ke ekhathi sisakhula khona umkhulu ube nesiphiko sokulapha abantu. Okay. Ekhathi lapha abantu shuthi abantu bengena beshintshana shuthi sakhula naka indaba yesikole ukuthi sifunde yabo. The time singafundi saza amakhambi kakhulu ekhaya. Oh yeah. So ngikhuluma ngesiphathe sandla samkhulu izinyanga nifana nogedla kanje ngoba nihlanganisa imithi manje eqhulana niyaqhula lapha noma ihlanganisana lokho nikhula kanjalo. Yebo ngisho ingane nje ayi eclinic mina inkinga umkhulu khona. Ukhona umkhulu yonke into nama solution and futhi uNkulunkulu wami upha ithuba waphila nje sithi isikhathi kwaze kuba kuyadlula oma bethu. So uma ungayichaza lento kamkhulu nokuphila kanjalo ekhaya ibinondla. Yebo bekuphileka kona yize noma bekucikizela kodwa besingalali singadlili. Aniyazi into ethu indlala. Yebo baba. Okay sithathe kusibeke ke yonakala phi indaba umkhulu wagcina kanjani? Ekhathi umkhulu ke esegula manje na ngoba bekusekunezinto ezimvelile umane wamelwa into lemqaleni ebikhula njalo ngamandla lento yabo athi mekade sambile soyikha izinto ezilaphayo eziyimbiza sihlanganise sipheke gquma chatha phalaza kodwa ngabe ngcono umkhulu uyabo ngalesikhathi ke sekwenzeka zonke lezo zinto lezo kuze kuba umkhulu uyadlula emhlabeni ke nathi asisazi ke manje so kwenza kanjani baphela nabantu akade befika bezolanda imithi yabo bekuthi bakwazi ukulapheka nabo ke okungasafika abantu abagula bezosebenza. Yebo ekhathi esedlulile ke emhlabeni umkhulu ke
ngoba mina igama lami vele nguMakhosonke and bethi mase ngidlalisa umkhulu athi khosi yabo nje mengishiya noma ngabe ngiyadlula emhlabeni into zami ngizoyishiya kuwena. Ungisize futhi unakekela abazukulu bami yebo lona negeneration enye yolandela ngeke izihlupheke uma nje nihambile nayo shona lapha ehlane ngiyokhuluma ngezwi mina ngimbe umbe lonto ofanele uyimbe noma ngaba amacembe wathi nje imvelo nje iyona laphayo kakhulu. Yo manje lokho kwastika ekhanda lakho. Yebo ngastika nje and futhi kungisebenzelile bandla ngifuna uqamba amanga kungisebenzelile cause imadlana encane biba khona ikona nje ukuthi besingakhona ukuthi sithenge ingubo zokugqoka nokuthi silungiseke ikhaya. So sadlulile umkhulu emhlabeni qalapi inkinga kwenzakala? Ikhathi umkhulu esedlulile emhlabeni kwaba ukuthi ke manje laba abantwana engisele nabo kusekumele phela manje ngiba support. Mind you bekade sinemali. Imali ebekade sinayo baba siyisebenzisile ukuthi sisize umkhulu. Samfaka ekliniki sihambe akufike kutholakala ukuthi akanalutho futhi. Sihambe futhi siyosama indaba zemithi le simbayo nakhona futhi size sihambe siyobheka abanye abalaphi bendabuko. Ayitholakala into ephethe umkhulu ukuthi ngabe uhlushwa yini okuyiyona yona ngempela. Adluleke emhlabeni ke nayo lento ebisimkhukhumalela imphethe ngalana esilokhuzeni. Ekhathi esedlule emhlabeni kumele ngisupporte abakwethu angithi. Nengane zakwethu kumele ngiyisupporte manje nami angazi ngizobambani ngihlanganise nani. Umama msekho. Uhlangene konke. And-ke besikhalelene kakhulu ke nabazali ke laba abanye abalama naye ngoba kwamanje kwahlakazeka nje kwaba ukudlula kwamkhulu nokhulu naye wangahlala isikhathi eside wadlula noma wekhona naye kodwa phela wengazazi izinto kahle kahle ukuthi kusebenza kanjani indebo izinto zamakhambi esintu. Yo wagcina wenze njani Ntama? Ngase ngadecide ke ngoba ngathola omunye ioption kwathiwa ngizokhona ukuthi ngimsebenzise umkhulu since njengoba esanda kudlula emhlabeni uzokwazi ukuthi aphendule abuye noma ngamaphupho noma ngithi ngisehlane akhulume ngaya kumuntu odumile nje owaziwayo owumsizi owumelaphi ngekwendabuko wathi uzongithwasisa and umkhulu njengoba engavele emaphuphweni ingoba uphenduliwe usetshenzisiwe. So wathi ngizokumele ngenze amasiko thizeni ekumele ngikwenzele ukuthi ukuze izinto zami iqaqeke mase yaphenduka umkhulu akhulume nami. Wangibuza ke ukuthi umkhulu besebenzisani ngamkhombisa yonke into la adingesebenzise kona athi angihambe ngihlale la ajwayele ukuhlala khona umkhulu. Nezinto kobe isebenzise eziyikhwanyana wathi angithathe ngilethe kuyena. Ngihambise ke ngibuye ke nginakekela izingane ngala lapho besiphila kanzima. Noma ngitshalile lapha ezantsi ibuyishe nensalo yakhona izulu limne lingani kwanzima nje into eningi enazabalaza manje. The time ke sengenza kanjalo nami ngazama ke njengentokazi phela ngithi hayi ngizothola noma wesilisa yabo ngiqomele mhlambe ngithola umkhwenyana ngoba umkhulu wengithembisile wathi awusoze wahlupheka Makhosonke wena khosi umemeze mina noma ikuphi nje ubamba amazwi kamkhulu. Yebo. Ayi ngihambe ke ngizame ke nami ke ngwalaleleke amabhobhodlwana akhulume Nkosi yami angithembise nje lo lizulu nomhlaba but kuba ukuthi nje mengeke ngathi ngiyavula hayi ke into ibhobhodlwana limane lihambe. Kuvele kuphele nje. Kuphele kanjalo ke. The time angani ngikweleta inyanga ngale kumele ngihambe ngenyangeni ngishiye ikhwama zami yathi kuzongisiza kumele ngithola amalokhuza futhi imali ngalana imali ngizoyipatanisa kanjani ngala umkhulu akabuyi ngephupho. Sengiyakuthola ke mothi isikhoma kamkhulu wayisenyangeni ukuthi kusebenzele zona zisebenzele wena. Yebo. Kuzohlanganisa imali ekhokhela inyanga kufanele uthola amabhobhodleyana sabantu enithandana nabantu wasengemali uzokho. Kunjalo nje kunjalo. We maye. Okay kwangalunga ke lokho ke kodwa vele ke inyanga ithe yonke into izongisiza ngikwenze ngibe ngingasekhaya. Yathi futhi akunankinga noma ngabe ngiyahlangana nomuntu wesilisa noma ngaba ngihlangana nomuntu wesilisa unawo futhi umuthi okugeza lokho. Yayibona yonto leyo. Hayi ngiyenzeke yonke lento lena mina ke sengiyabuyela back ke sengiyabonisa angimtholi umuntu wesilisa engizokwazi ukuthi angikhokhele lana nami futhi mengithi ngiyatshala la akalini izulu yabo izingane ziyaqhubeka ziyalamba yabo. Ngihambe ngiphindele back kuyena ke mase ngitshela ke intwana nje thizeni athi izongisiza and izothi imisebenza lento lena ngizokhona ukuthi ngisiza abantu bazofika abantu balapheke futhi yabo. Anginikezeke isithwalo thizeni. Eish. Ngizivumele isithwalo because ngi desperate now.
ekhathi ngi-desperate kumele ngisebenzise lesithwalo ngisithathe lesithwalo lesi ngisifake lana isikhwama samkhulu hayi abuye kumkhulu ngalelo langa ngimbone ngibe nama-vision afikayo yabo ngathi siyakhuluma siyaphendulana la ngingazi ke noma kwakuyena yena omkhulu siphendulane hayi angathi uyangichazela ukuthi konakele kuphi nakuphi then ke mase ngiyavuka ngihambe ngiyoyikha imithi ke ngithathe ngidayise ngicathi kwaba iminyaka mhlawumbe ayiphelanga inyanga ngisho ezintathu ngisebenzisa lo nto leyo ngenzela ukuthi ngiyasizakala ingena imali kuthe kusuka kwakuthi ngiyamphuka okay ekase kuthi ngiyampuke manje sengiyaqala ke nami ngiwa frustrated angikhokhile ngalena ke nami futhi ngiyakweleta ngala nenyanga nayo ine amount yayo ukuthi njengoba ngenza imali engaka thatha le share nayo ine share engaka you understand ololo the time ngisebenzisa ntwana thizeni yakhe nayo ngifuna okunye ngalani uyayibona lonto leyo oh yeah ngagcina senginenkinga kanjalo angabe ngisasizakala wagcina kwenza njalo sekuthuleke manje ke sithini step esilandela akathi sengibonayo manje sengisenkingeni enkulu kangisazi nami ngizoresolve kanjani ke Nkosi yami ngabona shithi ukuthi ilesithwalo lesindlela esengisenze ngayo manje yena ke njengoba ngithwalile ngine frustration ngiyakuyena umkhulu ngiyacela bandla umkhulu ngiqondise kunyanga mkhulu nginankinga lana kwenze ku1 no2 no3 manje njengoba unginikezile nje ngiyazi ukuthi ngiyakukweleta imali engango 150,000 bengikwazi ukukhokhela mhlambe imali yize noma bikade ngena kancane kodwa ngikaze nguhlanganise ngisho u10,000 kule mithi ekade ngidayisa mina ngiyacela abantu okungcono uwehlise kancane ke noma isikweletu kungabe ukuthi ngiyakukweleta kwami ngoba ngisho inganze sekhaya seyisengcupheni manje ngalento ngifake kuyona engazi ukuthi iyi yayibolo yonto wathi ke isijeziso sami ukuthi ngeke ngisakwazi ukuthola abantwana futhi ngeke ngisamthola nomuntu ozoba nami nje athi uzongishada sure ngibhlunge emoyeni manje into yakho nje singxova injalo nje phela lapho nje nalomuntu seniba ngemali sekuphele kanjalo unesithwala singakusebenzeli sithule kunzima kakhulu impilo yami nje imahlakahlaka nje kuyimanje nje angazi impilo yami angibalansise la umkhulu wagcina uneshow ukuthi uyena umkhulu wamphupha noma kuyimigilingwane yenyanga nje ayibhidile yaletha umuntu ofana nomkhulu ku anginazi isiqiniseko ngoba mekuvela ephuphweni wavela yena engazi ukuthi uyena kodwa phela khona lento ekuthiwa ukucabanga into omukade uyilangazelele kwesinye isikhathi kuke kuba ngazuthi yenzeka noma kungasiyona kodwa muhluphekile ugcina usuyifaka ezimweni ezimzima kufanele ucabanga into uphupha yona ngoba futhi kwaba yiphupha elilodwa kuphela liphindanga labuya lelo phupha we ngisho ngoba khona ubaba engasasamshuthela ekhaya wakwangichazela lento ukuthi bona bayakwazi ukuthi mangabe mhlambe unesoka awusalithanda yebo niyahlukana lize kuyena lizokhala ukuthi ngiyamfuna lo muntu back inkinga asangifuna nje kanje bayahamba bona bawavusa umuntu oma wakho basebenzisa ithuna la ma wakho bamvuse ukuthi eze kuwena ngephupho akubuza ukuthi uphi umkhwenyana awu wena mawubona lo muntu ubona ngathi ubuza oma wakho ukuthi uphi umkhwenyana kanti bona into abayikhandile baveza ubuso bama wakho obvious wena uzogijima ubuyele back kumuntu wakho kanti cha bekhandiwe nje lento yenziwe ukuthi kube into kanjalo so ilento ngiyenza ngibuza ukuthi kwakuyisho ukuthi umkhulu uye ngqo noma ayikho into eyenza ucabanga mhlawumbe lethi ukuthi hayi lo baba wayengitrickile kwayilapha ngike nakho ukucabanga lokho ukuthi kodwa manje na ingifikele lo mcabango lokho kodwa bese ngikwenzile kodwa ngalesikhathi ifika iphupho ngayitshela ukuthi kuzofika amanye azolandela kanza kwathi angazi mina ke ngihlala ngixoxe nabantu nje balushuda abanje nomuzi usisi uyayinaba indaba yakho ukuthi cha into engiqale kuthena umkhulu owayenekhwama esedlele kweliphakade mayesedlulile ke sekweliphakade ke wazama na imizamo wagcina ehlangana nonyanga nje eyamenzela lento aseyichazile yonke ke angazi ikhona into ukuthi mangabe mhlawumbe ke ngibuza this question ngiyiyekele kini uma ngabe kini bekukhona umlaphi obe umlaphi wendabuko ezinyanga yokhokhovula ziwe nenza kanjani ngekhwama yiphi into eyenziwayo ngekhwama ukuze iphinde isebenze kuyenza ukuthi isebenze noma kulindwa umuntu obekade esebenzisa abuye ngephupho asho ukuthi nangu okufanele asebenze noma ke ziyalahla kwenziwani lapho kuleyo nto
Cha, ngiyayibuza njengani zakwethu. Kwamanje sibonga kakhulu isikhathi nothando enesinikeze lona. Nisale kahle, siphinde sibonane ku-episode elandelayo. uNkulunkulu anigcine.